Ave kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. Mfanekiso oqoshwe siwulethele wena ngqo. Siwenze ngothando, siwenze ngokuzinikela. Inhloso ukuthi ukuvule umqondo, ukunikeze usizo oludingayo. Ngale kokuthi-ke ube nabhasi wencindezi usibuze usiphendule ukuthi ngabe kusho ukuthini. Mina-ke igama uPastor WeNingi, udaba olwamaphupho. I-channel iNewflake ingunqa phambili udaba lokuthinta la ulwazi sosiletha kuwena. Ngolikhethekile silenzwa-ke ngothando. Lindiwe wakandebele umbuza nawe uthi-ke sawubona mkhulu ngabe chaza nophupha la umuntu ekunikeza iqanda eliboyiliwe. Esingakusho-ke noba sengibize-ke ngomkhulu, mina-ke umuntu angangibiza ngoXolani, angangibiza ngopastor, ngumuntu oshumayelayo, yabona. So iyona i-title angayisebenzisa ngomuntu ofundisa kakhulu ngeBhayibheli uma uze esontweni nje la ngisuke ngisesontweni khona noma la swezimeni khona. So i-title ilula umuntu angayisebenzisa elekaXolani noma ekapastor nje noma Pastor WeNingi. Uma uphupha la iqanda ngaza kwethu ufuna siliphendule sijule senze ukuthi noma ubani omunye ufuna impendulo akwazi ukuphenduleka kalula. Singaphenduli nje ulinde kube kuphela. So sizama ukuthi yonke into ethinta nje iqanda siyiphendule senze ukuthi wonke umuntu uma esefuna impendulo ethinta iqanda eze la odabeni likalindiwa kandebele. Njengoba bebuza ngeqanda, uma uphupha la ubona amaqanda, uphawu oluhle noma iqanda noma amaqanda, uphawu oluhle olungabika la ukuthi lindele ukuchuma, lindele impumelelo noma-ke lindele ukuthi ungahle ukukhulelwe noma kukhona umuntu omunye ongahle akhulelwe, yabona. Asiyendlulele ekutheni uma usuphupha kamaqanda abilisiwe, lolu uphawu oluhle ngoba nalo lusho sesisondele isikhathi sokuthi mhlawumbe uphumelele nokuthi mhlawumbe ukwazi ukufeza inhlelo nezifiso zakho, yabona. Okunye singakusho ukuthi uma uphupha la amaqanda abilisiwe kuyenze kube uphawu olusho ukuthi-ke inhlelo zakho zizofezeka ngekudala. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha la amaqanda abilisiwe kuyenze kube uphawu osuke lusho ukuthi mhlawumbe usuke usukwazile noma uzokwazi ukufeza inhlelo zakho ngempumelelo ngokuthi ukwazi mhlawumbe ngokuthi kodwa usebenze kanzima uphinde ubekezele, yabona. Uma usuphuphe la wena uqobo ubilisa amaqanda, uphawu osuke likhombisa ukuthi wena ungenze kumatasa njengamanje uzama ukuxazulula inkinga zakho noma uzama ukuxazulula inkinga obhekene nazo futhi usuke uzokwazi ukusixazulula ngempumelelo uphinde uphumelele empilweni, yabona. Uma uphupha uthosa amaqanda uphawu esikhathini olusho ukufezeka kwenhlelo zakho ngemuva kokuthi uzilungiselele waphinde wasebenza ngokusikhandla empilweni. Okusho ukuthi la sokusho ukuthi impumelelo yakho iyoza ngokuthi uyilungiselele uphinde usebenze ngokusikhandla, yabona. Uma uphupha la ubona amaqanda athosiwe, uphawu oluvama ukubika ubunzima ney'nkinga ongase ubhekane nazo kepha ezizondlula ngokushesha, yabona, bese ubuthola nomvuzo, yabona, wakho wokusebenza kanzima ekugcineni. Uma uphupha la uwadla amaqanda, yabo, uphawu oluhle ngoba lusho ulindele ukuthi uzophumelela kuloko osuke ukwenza empilweni, lindele ukuthi uzophumelela emizameni yakho, yabona. Uma uphupha ubona amaqanda abolile, lolu phawu lubi kakhulu ngoba luyisexwayiso mayelana nokuphoxeka nezinkathazo kanye nokuthi mhlawumbe ungase wena ungakwazi ukukhulelwa uma umuntu wesifazane. Uma ukuthi umuntu ozama ukukhulelwa futhi kuzoba nzima ukuthi ugcine ukukhulelwa ngoba luveza ukuthi mhlawumbe ngenzeka isibeletho sakho asisihle kahle ukuthi singakwazi ukuthi ukhonsive ngenxa yabathakathi noma ngenxa yezigadlo kanye nemoya emibi, yabona. Futhi kuzoba nzima even if umuntu oshadile futhi ngafuna uqala usukume uthola ukuthi isibeletho sakho si-right yini. Kodwa singakusho futhi ukuthi uma uphupha la wephula amaqanda ngephutha, uphawu lokwesa ngezenzo engalungisho ukuthi umuntu mhlawumbe onezenzo ezingalungile, umuntu uzokwenza izenzo ezingafanele kodwa futhi engeke kwaba ukuthi zingalungiswa noma wena ungaze uzokwenza iphutha okuzoba nzima ukuthi ulungise lelo phutha lelo uma seke walenza, yabona, noma kuzoba nzima ukulungisa umonakalo ozodalwa lelo phutha ozolenza, yabona. So uma kwenzeka usuphupha wephula amaqanda futhi ngephutha yenze kube uphawu ngasho ukuthi uzingase wena ucasule omunye umuntu ugcine uqeda ubudlelwane nalo muntu lo ungazelele, yabona. Noma uzomosa amathuba amahle abengaguqula impilo yakho, noma uzomosa amathuba amahle abengenza ngcono impilo yakho ekuhambeni kwesikhathi. Kanti uma uphupha la iqanda ubona iqanda lephukile lisho ukuthi uzophoxeka, uzodumala empilweni, yabona.
ngenxa yokuthi mhlawumbe iy'nhlelo zakho zizofekela, yabona. Kusho ukuthi suke kusho ukuthi kuzofekela iy'nhlelo zekusasa lakho, bese lokho kukulethela ukuphoxeka nokudumala empilweni. Uma uphupha kamaqanda asechamuseleke lawo, lolu uphawu oluhle ngoba liyakubikelela ukuthi ngane yakwethu wena kungenzeka iy'nhlelo zakho kanye ney'hloso zakho zizogcina ziphumelele. Kusho ukuthi sekuseduzane ubone umvuzo, yabo, wokusebenza kwakho, noma already usuyawubona umvuzo wani wokusebenza kwakho kanzima, yabo, nokubekezela. So uma uphupha amaqanda enyoni, siphetha ngakuthi-ke la sekusho ukuthi-ke empeleni wena uzoba nenhlanhla, uzoba nenala kunesibusiso mhlawumbe esizayo, kanye nje nokuphakama mhlawumbe empilweni, yabona. So kufana nako ukubona iqanda kwesinye isikhathi isuke kusho ukuthi lindela la ukuthola inhlanhla ey'ntweni nje ey'thinta impilo, ey'ntweni ey'sike ethinta lokho osuke ukwenza. Isuke nje kukhona ongahle kuhamba kahle uma wabona amaqanda esikhathini esiningi, uma wabona futhi esesimeni esifanele. Siwenzeke ngothando umfanekiso, siyama uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ekubusise. Ungakhohlwa ukuthi iphupho uma lilide, ngane zakwethu ngiyacela, uma lilide lingaphezulu kwe-sentence, ngifonele ngoba lide kakhulu lelo. 2, iphupho uma linama-details more than 2 noma more than 1, ngicela ungifonele ngoba kuyenza ukuthola umuntu njengoba sikhuluma ngephupho leqanda, athi umuntu ngiphuphe iqanda, ngase ngiyasuka eqandeni ngamuva sagubuka intaba, ngasuka lapho ngathi sengiyehla, sengibona sengisehlathini, mangithi nakho sesikhuphuka sekuhamba nomzali engamazi, yabo. So lelo phupho lelo ngeke sikwazi ukuphendula ku-comment section noma singazama, lide kakhulu. Ngicela ukuthi inamba yami uyisebenzise, ungifonele ngoba kuba lula ukukhuluma uma nama-details amaningi ukuthi umuntu uma silidecipher iphupho sikhuluma, lokho kuba lula kimi. So I prefer ama-calls, don't WhatsApp me. Nanokuthi abantu abaningi ngithola kunzima ukuthi bengifonele ngoba abanye umunye ecabanga ukuthi meke ngifonela sekuzofuneka imali. Cha, uma ungifonela kuyafana nakhona la, uma ngiphendula ngiyaphendula, nakhona uma ungifonelile wacela isikhathi sami ngiyakuphendula mahhala ngaphandle kwenkinga, ngoba abantu abaningi baye besaba ungifonela becathulo lapho kunemali izobe sesiyayifuna kuyena. So please do call me uma iphupho lilide lingaphezulu kwe-sentence, ikakhulukazi futhi uma nama-details amaningi. But uma kune-detail noma details nje awodwa, njengokuthi ngiphuphe inja yenza ukuthi, ngiphuphe ini yenza ukuthi, ngiphuphe ini, so lelo phupho kuba lula ukuphendula ku-comment section because we don't have to write mhlawumbe into ende kakhulu, yabona. So ngiyabonga kakhulu kusathatha inamba yami, usangifonela. May God bless you.